Bafethu, I always say this ne. Uyabona amantombazana mahle manisaqala ukuhlangana nawo. Yazi intombazana masaqala ukubona inhle kanjani. Uvuthi lo mntana lo ntwana uyangihlanyisa. 2 months 3 months maniqala ukujola, they are perfect. Uyangithola? 6 months 1 year uzothi lo mntana lo ntwana yamncane perfect. Uyangithola? Nangithola ukuthi ngithini? Propose wena. Uzokukhombisa ukuthi hayi yena mekangaplan hayi mekazele ukuzodla imali yakho. Into mekayizele ukuzodla imali yakho nje. Proposer. Kula uzobona khona ukuthi akana plan ukuthi akushade, akanayo leyo plan. Iplan yakho ukudla imali yakho. That's it. Iphela the. You understand? Umama Muhlalathi. 2 things that are critical in a man's life. Number 1, be careful ukuthi wenza umntana nobani. Number 2, be careful ukuthi ushada abani. Uyabona mawujola ntomazana, condomizani majens. Ngekela ukuphrekisa labo chiri, condomizani. Ningayenza abantwana nabo chiri abarong. Abo chiri bayenza ama-abortion namhlanje. Abo chiri babambisa namabhanji namhlanje. Abo chiri babaleka nabathengisa abantwana, balahla abantwana ema-dustbin namhlanje. Be careful bafethu ningathathi ipem zenu esifake e-dustbin. Number 2, bhekani ukuthi nishada abantu abanjani. Ningahambi nokunifaka labantwana, ningahambi nishare space. Ungathi mawuphuma kini yorenta after 2 months sohlala nomfazi. Awumazi lo muntu lo. Tete sekakujwayele sekazama weakness wakho after boma 1 year 2 years. Uzokhipha ama-true colors wakhe and this will happen. Uzokhipha ama-true colors wakhe. Akubonisa ukuthi akakuncengi. You understand? Akubonisa ukuthi akakuncengi. Yangithola? Mina I don't trust what I wasn't born with. Into engazalwanga nayo ngiyithembi. Into engithemba into engizalwa nayo. Yabona ngina 34 years. Yonke into engizalwe nayo ngiphethe kahle. For 30 ngina 34 years. Yonke into engizalwe nayo ngiphethe kahle. Ngibona ngimuhle kanjani? Yangibona ngiright kanjani? Yabona ukuthi ngisase fresh kanjani? Yonke into engizalwe nayo ngiphethe kahle. Into engazalwanga nayo ngiyithembi. Ngendaba noma ingaba yinhle ibe nama eyelash ibe nama blowjob lips ibe angithembi. Ibe nama curve angithembi. You understand? That's why I always tell you, Buffett, be careful. The most safest guy in the world ozohlangana naye yazi yawuthi njani? Yawuthi engajoli. Yabona ukungajoli mfana bukusiza from a heartbreak, bukusiza from a bad experience. Ukungajoli yazi iBhayibheli lithini? Lithi isilima ne isilima ne sibona inhlupheko ngokubhenga amehlo. Isilima si experience inhlupheko sibona njengamehlo. So njengami ngihlala ngibhekile ngithi bheka umshaye ngamablomu, bheka umthathela indlu, bheka wenza abortion ngomntana wakhe. Angi experience mina lezi zinto lezi ngizibona ngamehlo. Nina neze experience. You understand? Lisho kanjani iBhayibheli? Lisho kanjani iBhayibheli wafethu? You understand? Ukuthi abantwana bakaNkulunkulu angeke baze experience lezi zinto, bazozibona ngamehlo. You understand? Because sinendlebe siyamamela.